sikhona kunjani hawu ula ekhaya na hawu futhi nami ngila ekhaya ngazi ngikhomba la wena ngapha hayi ngapha ngiceda ngihlohla nje lentokazi engifake manje la nami ngithi sengilungiselela khona lo ngoba ngizoyida ikhona abazoqhamuka futhi abantu ngoba ngathuthu ngapha bo 4 ya ubo 4 into bengasifaki nenkinga umntaka omkhulu uyabona hayi khona ngeke wazi phela inkinga mfowethu ngothuthu ngeke bazokufaka nenkonkoni la kube uguquguqu ebusuku madoda kube inkinga usuka magela uthi ngidaba kahle entabeni sencoma mfowethu uqhamuka khona hayi ngapha mfowethu emsinga mina umsinga indaba ezitha indaba ezidamba mfowethu hayi sonke kube basifake sonke basifake nje hayi sazobe sikhulume ney'thelo sifake ngapho nasibona kahle ukuthi isimo siyatshela hayi ngempela ukuthi sihlale sonke akushiye inkundla kungena nje mfowethu ngeke wenze njani futhi hayi nami akushiya khona umkhono impela wembuzi lapho zokusika impela ntambama hayi sokusithi lo style kancane sithi ukuthi sokwesibona lezi insizwa lezi ziqhamu ngoba ovele bekufake nomfana nje umpedi nje bese kuba inkinga futhi yabona nje fana noma nyakophile bemhlala lelingizimu intenga ibinga ngisho ngayibulala lansi la asiza khona ukuthi ngingamoya ngaphansi kodwa ukubulala ngashesha ngothala nelinye nje isibuzi nje umuntu eyinkinga asithembe kuzoba kuhle kulokho mfowethu hayi asithembe mfowethu kodwa uqala kahle lo nyaka njalo mfowethu phela usile umfana akasebenzele ekhaya hayi ngizobethi sibawufola endlini bakhomba ngapha le nkandla mina ivela phi insizwa hawu Nkosi yami ngiyodlula ngihlala namapedi hayi lokho ngathi kuzohamba sesizobona mina ngoba njena ngabe ngisamasha nasikhathi ngiphethe nazi izinto lapho sehlala ngempela ngabe ngisasuka hayi inkunzi isihlalo ukuthi ngisithola ngapha akusilana khona ngapha ngisala sengena khona bangimangaza bafaka ihlala embili sibawu4 kodwa bafaka ihlala embili yaziwa bekuthiwa nake bekuthiwa take me home before you knock me down madoda eqiqinze madoda abonakala babheka cha ngisale sengithathela umshini lezinto lezi mana ikhwama ngisale sengena asasifaka madoda nami sengizolinda ukuthi ubone sesiyaqhubeka bazongifaka nensizwa nami la ngithenga hayi ngoba sekade ngithemba kuzoba insizwa kuphela hayi kuzoba insizwa kuphela hayi bafowethu hayi sifise wakithi awufaki impela wasasingena impela finally rest life ay sana nago no serious I made it university life ibhodlela lasekho phela mina ngathi ngathi kuzomela kutholakale nini kutholakale iyasibulala sigibele ezinye isibotho lapha Free State nawo uthi moya isho senzani ngishaya mpaka kwebridge udaye ibhasi lapha ngisabathe ngishaya mfuthu ngiyegoli ngiyegoli futhi wangithatha serious lokumbala ukuthi koyifaka ebridgeini izalikaza kuseza shaya mina futhi uthini lokungayithi akashaya futhi uyegoli shona kodwa kube inkinga impela baba ungizakela lenkosi malanga sibone Travela. Inkosi ebhalwe. Oshiwe ngakini ikhwame ngaka lezi kwenzela wathi ngiyangithatha wonke wardrobe inkho. Awubona ino first year mobuyela ekhaya nani into engayigqoka nje mobuyela ngakini ngoba usuphethe kanje ake sisebisile so ngakho ufika mona yabona ngaka emagebe yamuzwa yena kane wabutsala ngakho la mali wena ukube ekhaya ngekwalimpo hayi ungapha bakufaka hayi cha ungapha phela sesiphelele ngapha
Bangisubile phi. Hayi inkinga yakho wakithi ubusakhuluma nje mfowethu. Okay, ayinarindile lobunyana. Hayi hambela. Mano kuzimalanga ngoba uzohlala nami uzokulungela ngempela ukuhlala nami. Akunolo sketwa kwesiZulu. Ulona nyanga yini? Uthi mina uzokulungela yini ukuhlala nami na? Kodwa akulungile mfowethu ukukhuleka nje sobonze njani ngene ufake iphama la. Bodle phela madoda. Kuleya ngene Thola lecebo. Mhluphi mntako ke. Sobona msebenzi njani. Faka kwami. Uyohlala nebhuthu wembona emgqokweni. Madoda. Qoba amadayisi. Uyothenga ubuye la, awubeka lezinto ubuye la. Awubuye la. Ibhansula le madoda. Ibhansula Manje ngale no umuntu wenzani wena? Uyajibe Zokushayibela susa lento ekhaya, susa lento esekhaya. La ngotshisa la. Susa lento. kwajisi nje ukutshela into khona wenzani ngempela. Kana arilunika munga kana. Idla umuntu wakho. Hayi ngakini kuvele kwenziwe nje. Nama picture rest wadifa Rest kuyatifa. raprana Kuyatifa rest awukuthi kwabani nona ndaba kuyatifa nje rest. Umbuko uyaqhubeka. bona mama. Hayi Ushawela khona lokhu wena. Uzoshaya ungena nje la. Utsheleke mina. awusathi ngokuthi ngicela ukunikeza inkomishi uyasibona siphuza ngamaphamalati lapha. Awusathi ngicela ukunika inkomishi sophuza sonke ufike uyathatha nje. Namuka kudothenyiwa mokani Asikuzwa yini ukuthwenyiwa khona lokho asikuzwa lento yenzayo kodwa yenziwe. Hayi sebhadini abezithi. hayi Uzophela neminyaka. kodwa umfana wami hayi ngisazogadulisa nisazodlalisana after la khuleka mfowethu umfana nje nimi ngoba usahlomeka yambona uhlothofu ahlwathuzela dlotho Kodwa ke manje umgadi umfana angadlalili ngapha ngokuzolimala. Uzolimala wakithi ngeke. akule Uma ngapha usekishi. ringengezela nyana kujise to akule Hayi bafana sivelele. Sivelele madoda. Hlala umuntu simthatha iminyaka angibezwa manje labantu. Simthatha iminyaka ngihlala nabo.